Iyasihlupha lento yenkolo nokufunda. Thina abantu besintu asimbizi unkosikazi ngegama. Siyahlonipha, siyayazi indawo yakhe. Asimthathi futhi noma kanjani. Asikho nje ekutheni umkakho ngoba nakho umkakho usuzothi uphakathi kwabantu umgagule ngegama uthi hey usibanibani. Ayenziwa leyo nto. Ngiye ngibezwe nje nabantu esontweni noma kushadiswa benza sengathi oh it's a good thing ukuthi wena uyindodakazi yala ekhaya, awuyena umakoti, therefore sizokubiza ngegama. Kusho lutho lo nkosikazi uzothi mase eqala ukungahloniphi, ngoba vele indawo yakhe akaze anikezwe yona yenhlonipho yokuthi uyahlonishwa unkosikazi, naye futhi akafundisiwe inhlonipho ukuthi la isemzini siyahlonipha. Ukuhlonipha is not an abuse. Ukuhlonipha umhlahlandlela nesisekelo esikhombisa ukuthi unkosikazi la ekhaya kumele aphathwe kanjani, kumele naye aziphathe kanjani. Kodwa ke kuyenzeka uzwe abantu becabanga ukuthi kuyingcindezelo ukuthi nje igama lakho lizilwe unoma ngabe awubizwa ngomakoti. Thina sinendlela enhle ephucuzekile yokubiza abantu abaganele emzini yobaba kahle. Ingakho nje lapha sinoMacele, uMandosi, bese siba noma yena uShibase, sibe noma Khumalo, uMashobane, sibe noma Ngwabu, uNombela. Yinhle kabi le nto ngoba ivusa isibongo sakubo phakathi emzini, athi noma enyathela naye azi ukuthi akufuzile aphoxa lesi sibongo ngoba umele abantu bakubo bebonke phakathi komuzi. Manje nina nivele nibone ngathi nje no, akabizwe ngegama. No, leyo nto ayisona isiZulu, ayisona futhi isintu, ayihloniphi leyo nto. Yenza unkosikazi abelula, abe yinto engenamsebenzi. Uthola ukuthi noma ubani nje usuyambiza ngegama. Akusona isiZulu sethu leso, akusona isintu, akukona futhi ukucindezela masenza kanjalo. Asibuyeleni amasisweni ngampela, sibanikeze abantu besifazane indawo yabo. Masithi sibabuyisele endaweni yabo, senze isiqiniseko sokuthi senza kanjalo. Ayikho into engamphoxa leyo, ngoba umuntu uma umbiza ngesibongo sakubo umthinta emanonini, futhi uzomhlonipha esasha ngoba nabantu bakubo uyabahlonipha ngesikhathi umbiza. Ney'ngane zala ekhaya zizokwazi ukuthi uMasibanibani lo owafika wazodla umuzi, wawenza umuzi waphila wabamkhulu. Asibahlonipheni amakhosikazi, singawagaguli ngamagama. Asibona abelungu thina. No matter how hard we can try ukuthi sibe abanye abantu, asibona labo bantu, asisoze futhi sabayibona.